Uthe eqala nje ethula ubufakazi bakhe uMahlobo wazibophezela ekutheni uzozama ukuhlinzeka ikhomishana ngakho konke okudingeka kuye. I will try to help you and the commission as far as matters I know, and especially during the term where I was involved. Uthi ke njengoba ekule khomishana nje kunemniningwane angeke akwazi ukuyidalula ngokomthetho wezobuNhloli. I can't disclose names indirectly or directly and secrets placed on me, but I have a responsibility to account. The Oversight Act is very clear that at no stage should I divulge any information, any methodology, including any organ that might inadvertently reveal names. Umahlobo ube esevuma ukuthi ngenkathi engena esikhundleni sokuba ungqongqoshe wezobuNhloli kulelizwe ukhona umbiko awuthola futhi wasetshenzwa ngendlela efanele. Isigcawu siyaqhubeka kanti okulindeleke ukuthi avele kulesigcawu ngemuva kaMahlobo ngowayengunkosikazi kaMalusi Gigaba uNoma Gigaba. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.